Singamadoda ngizwa nyakaza eSouth Africa ngani sabathenga thula ngiyaziva ngizwa ngathi nyakaza Africa yonke ngathi ngiyathula ngiyiziva lento kwavele konyakaza umhlaba ubonke jikelele igama uMr Friday uhlelo izwi elamaciko weinsizwa weintokazi ake ngithatha ithuba ngokukhulu ukujabula nokuyithoba sanibonani singamadoda uhlelo izwi lamaciko lapho khona sisuke sikupha mahala izindaba nezingxoxo namaciko ahlukahlukene seliphindela duma ke lelo Zulu izulu lodumo laduma kakhulu laduma lathatha uGatsheni Solwazi Tornado amawele kaMamchawe uzinje ziyamluma amageza amahle imfezi emnyama umenzi amavikela mbuso kanye nosomatekisi singamadoda lidume kakhulu laduma laphinde lathatha umcimbi omkhulu iMother of all MASKADI Festival. Ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi sebelitholile uhlu lwabaculi njengoba siliqalile iviki la ngomhla ka-18 March 2024. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi sebelitholile uhlu lwabaculi ukuthi lume kanjani njengoba sonke sazi ukuthi iMother of all MASKADI Festival umcimbi lapho khona uvotela khona umculi owenza umculo kaMaskandi ukuze ezokwazi ukuyoperforma kulo mcimbi. Uhlu lwabaculi sine top 30 from number 1 to number 30. Njengamanje ngizodonsa uKhathide uTshatu Godo kumsakazo omkhulu umsakazo uKhozi FM uphethe abe Mother of all MASKADI Festival bazositshela ngohlu loleli viki ukuthi ngabe lume kanjani. Mina kodwa ke ngifuna ukubuza umbuzo ukuthi ngabe wena uthi ngempela uGatsheni ngempela uzolithatha yini leli quantum engabe leli quantum alinyakazi kwaZulu Natal noma le Eastern Cape noma liya eZimbabwe liya kuphi? Khathide mfokithi nethimba le Mother of all MASKADI Festival asinikeze ithuba kunjalo kanti ke njengamanje singena lapha ke endabeni ethinta ke iMother of all MASKADI Festival ezobe lapha ke ePeople's Park Moses Mabhida ngomhla ziyisithupha kuyona ke inyanga kaMbasa kulo nyaka wenkulungwane ke 2024 sizokhuluma lapha ke nensizwa usandile kanye ke nomfoka Ngobe uNdiyane Ngobe awusuka madoda sokhuluma nabo ke ngendaba ethinta ke iMother of all MASKADI Festival lohlelo olandelayo ulethulela ngelokho ezinhle ngabe Mother of all MASKADI Festival sikufake ukuqhudelana hayi zedlala emlala kubi ngicela ukugijima ke nje ngiyimemezele ilogo ya kuleli viki uthi ime kanjani lapha ku number 30 wasibeke top 30 sinensizwa lapha kuthiwa INSINGIZI emnyama number 30 number 29 uMDUMAZI bese number 28 bona insizwe ibikade ingekho ulimit usengenile number 27 usikhala nene number 26 umlungu number 25 sinebhacelihle number 24 uzondwayo 23 sinoskenga 22 uqhosha ngokwenza kwakhe 21 sinenkosi yamagcokama number 20 amasoka amahle number 19 sinothandazani bese number 18 uqala indaba uyaqala ukungena futhi number 17 amadodana intandane bese number 16 sizoqala ukungena nayo bathi Smirnov number 15 King Nuba number 14 ezechalaha bese number 13 bahuphe number 12 Dumakahle number 11 uThubhobho number 10 Somatekisi number 9 amavikela mbuso number 8 uMenzi number 7 iyakhwifa imfezi number 6 amageza amahle number 5 eZimbabwe zinje ziyamluma number 4 amawele kaMamchawe number 3 iTornado nangokudlula be number 3 number 2 Solwazi number 1 insizwa yebhodlela Gatsheni kuleli viki sime kanjalo siyane sime kanjalo la kwilogo yethu yo hayi lalelani kunzima bakwethu ngempela ongaphansi longaphezulu kodwa nginto engibukayo uGatsheni lokho ehlezi phezulu kusola iqala ukuvela ilogo ukuze kube manje
impela kunjalo futhi la kwaZulu Natal uyasinikeza ithemba ukuthi hayi kungenzeka ihlale ekhaya. Yeah. Kodwa ke nazi insizwa zimqinile zale phesheya kwencipho. Mfowethu sibonga kakhulu. Sengathi kwakho ngihamba kahle nganza kwethu. Sinifisela nje okuhle niqhubeke nigqugquzela abantu bakithi ukuthi bavote futhi ke babe ingxenye yomcimbi iMother of All Maskandi Festival.